Nkosini wethu sezulwini mahlonishwe igama lakho. Siyabonga njalo elinye ithuba osiphelwa ukuba sivule izwi lakho, sithole ukudla okuvela esihlalweni sobukhosi. Sizakufunda njalo manje simema umoya omngcwele ukubana ehlele kuthina, akathinte izingqondo zethu ukuze kufundeni kwethu izwi lakho linambitheke ezingqondweni zethu. Ususe ubuthongo, ususe yonke into engasiphazamisa ukubana singezwa amazwi avela esihlalweni sobukhosi. Vula izingqondo zethu, sinikeze umoya omngcwele, bese usenzela okuhle, usihlambulule, usenze ukuba sifanele umbuso kaNkulunkulu ozabasinyana. Egameni leNkosi yethu Jesu ngiyathandaza. Amen. Singachithi isikhathi namhlanje senza usambulo 8 nosambulo 9. Sambulo 8 verse 2. Ithi yona, ngase ngibona izingelosi eziyisikhombisa zimi phambi kaNkulunkulu. Zanikwa amacilongo ayisikhombisa. Kwase kufika enye ingelosi yema ngase-altari inesitsha segolide sempepho. Yanikwa impepho eningi ukuba iyelekele emikhulekweni yabangcwele bonke phezu kwe-altari legolide eliphambi kwesihlalo sobukhosi. Kwase kwenyuka esandleni sengelosi umusi wempepho nemikhuleko yabangcwele phambi kukaNkulunkulu. Ulimi esilutholayo kusambulo 8 ubona okwenzeka kuthabanekele elisezulwini, ngoba ukhuluma nge-altari lempepho lapho ingelosi yanika khona, iyashisa khona noma elekelela khona imithandazo yabangcwele ngempepho. Bese ithi kuvesi 4, kwasekunyuka esandleni sengelosi umusi wempepho nemikhuleko yabangcwele phambi kukaNkulunkulu. So imikhuleko yabangcwele ihlanganiswa nempepho leyo iphunga elimnandi phambi kwesihlalo sobukhosi. Impepho leyo yayimele ukulunga kukaKristu noma ubungcwele bukaKristu. So imithandazo yethu ezulwini yamukeleka ngokulunga kukaKristu. Masithandaza asamukelwa ukuthi siyakwazi ukuthandaza, samukelwa ukuthi sithandaza kanjani, kodwa samukelwa ngenxa yokulunga kukaKristu. Imithandazo yethu iphendulwa ngokulunga kukaKristu. So iBhayibheli sivezela i-altari lempepho eliphambi kwesihlalo sobukhosi, okusho ukuthi kusezulwini. Now ithabanekele likaMose lisiza ukuthi sikuqonde lokho, ngoba uNkulunkulu uthi yena kuMose, Exodus 25 verse 40, hamba oyenza njengalokho ubonile. So uNkulunkulu wavulela uMose ithabanekele lisezulwini, uMose wabona ithabanekele lisezulwini, then uNkulunkulu wasithi uMose akahamba ayenza njengalokho ebonile. So ithabanekele lenziwa u-Israyeli ngesandla sikaMose, lalinegceke ngaphandle. Uma ungena egcekeni kune-altari leminikelo yokushishwa uma ungena, and then kube nesitsha lapho umpristi ayegeza khona izinyawo nezandla uma esezongena phakathi kwethabanekele. Uma ungena phakathi, ithabanekele ihlukene kabili. Kunendawo engcwele ihlukaniswe yi-curtains, bese kuba khona indawo engcwele. Endaweni engcwele kune-stand esinezinti zezibane eziyisikhombisa, and then bese kuba netafula lalibizwa nge-table of showbread. Kwakufanele kuhlale kunesinkwa esifresh lapho, and then bese kuba ne-altari duze nje ne-curtains elehlukanisa indawo engcwele nendawo engcwele. Bese kuba ne-altari lempepho. So ingilosi ezulwini ime ku-altari lempepho, ishisa impepho, bese kunyuka esandleni sayo umusi wempepho nemikhuleko yabangcwele. IBhayibheli isivezela ulimi lwethabanekele lasezulwini. Mase kwenzekile lokho, bese kwenzeka no verse 5, abesethi yena ingilosi yayisithabatha isitsha sempepho yasigcwalisa ngomlilo wase-altari, yasiphonsa emhlabeni. Kwase kuba khona ukuduma namazwi nemibane nokuzamazama komhlaba. Verse 6,
Izingilosi eziyisikhombisa ezazinamacilongo ayisikhombisa zalungiselela ukubetha. Eyokuqala yayisibetha, kwase kuba khona isichotho nomlilo kuxutshaniswe negazi kwaphonswa emhlabeni. Okwesithathu komhlaba kwasha kwaqothuka, nokwesithathu kwemithi kwasha kwaqothuka, nabo bonke utshani basha baqothuka. Ingilosi yokuqala seyibethile icilongo, iBhayibheli bese isivezela ukuthi ingilosi yokuqala seyibethile icilongo, and then kwaba khona isichotho nomlilo kuxutshaniswe negazi. Okwesithathu komhlaba kwasha, okwesithathu kwemithi kwasha, nabo bonke utshani basha. UDaniel 7 noDaniel 2 ngokwesiprofetho wasivezela ukwehlukana kombuso weRoma. Ukubethwa kwecilongo lokuqala kusivezela ukuhlaselwa kweRoma kokuqala okwaba yimpumelelo. Abaqopha umlando bakubiza lokhu ngokuhlasela kwamaGoti ngaphansi kokuthungameli buka-Alarike wohlanga lwamaJalimane ngonyaka u-410. Now uDaniel 2 wayethena kulesiya sithombe wayethena iRoma izohlukana kashumi mase sifika ezinyaweni. Wayethena iRoma izohlukana kashumi, amazwana ahlukene kashumi, inyawo okuyudaka nobumba. Then kuDaniel 7 wasivezela futhi ukuthi iRoma isilo lesesabekayo kwasokuvela impondo eziyishumi. So wayesivezela ukuthi iRoma izohlukana kashumi. Usambulo 8 ukubethwa kwecilongo lokuqala kusivezela ukuhlaselwa kweRoma okwaba yimpumelelo ngokuqala emlandweni weRoma. Isichotho siveza ukuthi bavela ezweni elingasenyakatho. So isichotho sivela phezulu, so inyakatho iphezulu. So iBhayibheli sivezela ukuthi uma ikhuluma ngesichotho isivezela ukuthi laba abahlasela umbuso waseRoma bavela ezweni elingasenyakatho ogwini lwasolwandle olubizwa ngeBaltic. Umlilo oxutshwe negazi kuveza ukubhujiswa kwesabekayo okwenziwa lapho bedlula e-Asiya, e-Italy, eSpain naseningizimu yeFrance. Umlando wempi yabo uveza ukuthi akusalanga lutho kodwa umkhathi nomhlaba. Incwadi yabhalwa ngu-Edward Gibbon ethi yona The Decline and Fall of the Roman Empire, Volume 2, page 462. Uthi yena Edward Gibbons, kwakunezimo ezazisakheka kancane kancane embusweni waseRoma ezalungiselela indlela yokubethwa kwecilongo kwaleli cilongo. So kwakunezimo ezazilokhu zisakheka embusweni waseRoma ezathungamela kuzehlakalo zokubethwa kwaleli cilongo. So ezinye zalezo zimo iRoma yayeseyihlukumeze abantu bakaNkulunkulu isikhathi eside. iRoma yayeseyihlukumeze laba ababizwa ngegama likaNkulunkulu isikhathi eside. So uNkulunkulu ngabahlukumeza abantu bakhathula isikhathi eside, kodwa uyakunaka konke lokho. Kukhona azokwenza kwelinye ilanga ngalokho ukwenza ebantwini bakhe. So njalo esinye salezo zimo ukuthi iRoma ngathi igama elingcono, iRoma yaseyiphatha kabuhlungu izihambi, abantu bokufika. So ngezinye zalezo zimo ezalungiselela izehlakalo zokubethwa kwecilongo laqala ibandla lalimisiwe lalidlula phakathi koshintsho oluphuthumayo ngomthelela wobupapa obawuphakama. So ubupapa kwakuyibandla lamaKristu, laqala kuyibandla lamaKristu laliseRoma. Lelo bandla laqala ukushintsha izinto eziningi ebandleni likaKristu. So ibandla elalimisiwe ladlula phakathi koshintsho oluphuthumayo ngomthelela wobupapa obabuphakama. Ukunikela kwesidlangalaleni ngaleso sikhathi kwakungakwazi ukubekezela ukuze kuphakamise abangcwele nabafela uKristu bebandla lamaKatolika kuma-altari kaDiane noHercules. So ibandla lalingakwazi ukubekezela ukuthi liphakamise izithixo zalo elalizibiza ngabangcwele. So lalingakwazi ukubekezela ibandla. So kwakunoshintsho loluphuthuma ebandleni ngaleso sikhathi. So lelo bandla ibandla, khumbulani ukuthi ku-lecture enye edlule
ngithe mina ibandla lelo lase ibandla isiKristu leso sase samukelekile embusweni waseRoma. So ibandla lase liyinkolo yombuso waseRoma. So isiKristu esixubene nesihedeni kwase kuyinkolo yombuso waseRoma. Yilo lelanilaza ngokubethwa kwecilongo lokuqala. Abasenyakatho bathukutheliswa kakhulu yisiphepho. Lapho inkulumo ethi okwesithathu isetshenziswa, kuveza ukuthi ingxenye ngqo yombuso yahlaselwa. So iBhayibheli mayikhuluma ukuthi kwasho okwesithathu kwaqothuka, iBhayibheli siveza iBhayibheli mayikhuluma ngokwesithathu ikhuluma nge-stronghold. So ikhuluma ngengxenye ngqo, ikhuluma ngalapho kunamandla khona ombuso. So iBhayibheli sivezela ukuthi umbuso, ingxenye yombuso ngqo yahlaselwa kwaba impumelelo. So iBhayibheli sitshela ukuthi okwesithathu komhlaba kwasha kwaqothuka, okwesithathu kotshani, okwesithathu kwemithi kwasha kwaqothuka. Okusho ukuthi nalabo ababizwa ngegama likaNkulunkulu baba affected ngaleso sikhathi. Khumbulani ukuthi ngithe mina ibandla isiKristu samakatolika sasesamukelekile embusweni waseRoma ngoba kwakuyisihedeni esimbathiswe isiKristu. So babebizwa ngegama likaNkulunkulu bethi balandela uKristu, kodwa babexuba izinto zikaKristu nezinto zesihedeni ezingahambisani noNkulunkulu. Isihlahla notshani kumele abantu bakaNkulunkulu. Futhi sike sakhuluma ngakho kuzifundo ezedlule. Isihlahla notshani kumele abantu bakaNkulunkulu. Isambulo 8 verse 8. Ingelosi yesibili yayisibetha, kwangathi intaba enkulu ivutha umlilo, yaphonswa elwandle, okwesithathu kolwandle kwaba igazi. Kwafa okwesithathu kokudaliweyo okwakuselwandle okuphilayo, nokwesithathu kwemikhumbi kwabhujiswa. So icilongo lesibili, intaba enkulu isha ngomlilo yaphonswa olwandle, okwesithathu kolwandle kwaba igazi. Okwesithathu kwezidalwa zosolwandle kwafa, okwesithathu kwemikhumbi kwabhujiswa. Amanzi, iBhayibheli ikhuluma ngolwandle. Isambulo 17 verse 15 uthi yena amanzi owabonayo lapho sihlezi khona isifebe, izizwe nezilimi nabantu. So amanzi amele indawo enabantu abaningi. And then intaba eshayo imele umbuso othile. Now uJeremiah 51 verse 24 no 25 usichazela ukuthi iBabele ibizwa ngentaba ebhubhisayo noma intaba echithayo. uJeremiah 51 verse 24 no 25 mhlawumbe singayifunda kuJeremiah 51 verse 24 no 25. Ithi yona iBhayibheli, ngiyakuphindisela iBabele nabo bonke abakhileyo eKhaldiya konke okubi kwabo abakwenzile eSiyoni emehlweni enu, usho uJehova. Bheka, ngimelane nawe ntaba echithayo, usho uJehova, wena ochitha wonke umhlaba. Ngiyakwelulela isandla sami kuwe, ngikuginqe emadwaleni, ngikwenze intaba eshisiweyo. So iBabele ivezwa eBhayibhelini njengentaba echithayo. uNkulunkulu abesithi uzayiginqa ibe intaba eshisiweyo. Lokhu kuhlaselwa kwenzeka eminyakeni yokugcina yekhulu yombuso weRoma yasempumalanga, njengoba amakhosi ayishumi kaDaniel 2 verse 24 angena emngceleni yaseRoma. So lana iBhayibheli sivezela ukuhlasela okunye futhi lapho iRoma yahlaselwa khona. uGaiseric, umkhokheli wamaVandals, wayengumzingeli wabantu. Esuka emkhunjini yakhe yempi ngasenyakatho ye-Afrika, wayentantisa isikebhe emanzini ukuyobhuqa nokuyophikisa labo iloba yiphi indawo yaseRoma engasogwini lolwandle. Siza kuyaphi ngalesi sikhathi na? Kwabuza
ngokutolisi lakhe. Siyavumelana nalabo abathukuthelelwe nguNkulunkulu kuthiwa waphendula kanjalo uGaiseri. IBhayibheli lana isizela Roma ukuze iyehlukane ibe izigaba eziyishumi. So uJohane lana usivezela lokhu ngokuzwa umbutho weRoma wase ungabantu bakaNkulunkulu abahlubukileyo abasebelungele izahlulelo zikaNkulunkulu ezaziza kwenziwa kubo yizitha zabo. ERoma ukukhonzwa kwaNkulunkulu kweqiniso kwase kungcolisiwe. So lana iBhayibheli isivezela ukuhlaselwa kweRoma lapho kwangena khona ama-barbarians ngokuhlukana kwabo bayihlasela iRoma bayihlasela. IRoma finally yahlukana yaba izigaba eziyishumi. uDaniel wayekuvezile and then uJohane kusambolo abesesivezela kabanzinyana. Isambolo 8 verse 10. Ingilosi yesithathu yayisibetha kwasekuwa ezulwini inkanyezi enkulu ivuthisa okwesibane. Yawela phezu kokwesithathu kwemifula naphezu kwemithombo yamanzi. Igama lenkanyezi lithiwa umhlonyane. Okwesithathu kwamanzi kwaba umhlonyane nabaningi kubantu bafa ngamanzi ngokuba enziwa ababa. So ingilosi yesithathu mayibetha kuwa ezulwini inkanyezi enkulu ivuthisa okwesibane isho njalo iBhayibheli. Yawela phezu kokwesithathu kwemifula naphezu kwemithombo yamanzi. And then ibisithi yona iBhayibheli igama lenkanyezi lathiwa umhlonyane. Okwesithathu kwamanzi kwaba umhlonyane nabantu abaningi bafa ngamanzi ngokuba enziwa ababa. Now nokuze esizulwini ukhona umuthi obizwa kuthiwa umhlonyane. iBhayibheli ayikhulumi ngalowo muthi. iBhayibheli ayikhulumi ngalowo muthi. Indaba nje ye-translation masohunyushwa amanye amagama abengekho mawuzama ukwasusa kolunye ulimi uwese kolunye ulimi, so ugcina usebenzisa okubizwa kuthiwa i-supplied word ngoba amanye amagama abe engekho kolunye ulimi. Isizathu mhlawumbe esenza lokho ukuthi leyo nto kuyabe kukhulunywa ngayo iyabe ingekho vele kuleyo culture okuyabe kuzama ukuhumushelwa kuyo. So lapha kwasetshenziswa i-supplied word akona umhlonyane lo okhulunywa ngawo esizulwini, kodwa ngomunye umuthi othi ungawufaka emanzini amanzi ayababa njalo lowo muthi wenza ushefu uyabulala. Right. So iBhayibheli isivezela lokho. Inkanyezi enkulu yawa ezulwini ivuthiswa okwesibane. So inkanyezi enkulu yawa ezulwini ivuthisa okwesibane. Kubalulekile ukuthi sikunake lokho ngoba uNkulunkulu uthena kubafundi bakhe mazikhanye izibani zenu ukuze abantu babone emsebenzini emihle badumise uYihlo osezulwini. So le nkanyezi ivuthisa okwesibane okusho ukuthi yenza sengathi ithunywe nguNkulunkulu, okusho ukuthi ibandla elenza sengathi limele noma lithunywe nguNkulunkulu. Yawela okwesithathu kwemifula naphezu kwemithombo yamanzi. Igama laleyo nkanyezi lathiwa umhlonyane. Okwesithathu kwamanzi kwaba umhlonyane. Abantu abaningi bafa ngamanzi ngoba enziwa ababa. So abantu abaningi bafa ngamanzi ngoba lawo manzi enziwa ababa. iBhayibheli ikhuluma ngani? Umhlonyane isitshalo esibabayo esenza amanzi awushefu. Le nkanyezi engumhlonyane yawa ivela ezulwini. Umhlonyane yingilosi ebabayo ewushefu. Umhlonyane yingilosi ebabayo ewushefu. iBhayibheli mayikhuluma ebabayo ewushefu. iBhayibheli mayikhuluma ngaleyo nkanyezi khumbula ukuthi masifunda usambula izinto eziningi imifanekiso ama-symbols. So umhlonyane yingilosi ebabayo ewushefu. Ingilosi igama elithi inkanyezi lisetshenziswa ngokushintshana negama elithi ingilosi. So ma siyofunda in the context of leyo nto oyifundayo kufanele uqonde ukuthi mali isetshenziswe lapho likhuluma ngani. So ngendlela elisetshenziswe ngayo lana igama elithi inkanyezi likhuluma ngengilosi, likhuluma ngesithunywa. So umhlonyane ingilosi ebabayo ewushefu. uLuka 10 verse 18. ngokwaLuka 10 verse 18 ake ngiyifunde. ngokwaLuka 10 verse 18.
uJesu Kristu ukhuluma lawa mazwi esiwafundayo lana. Ithi yona iBhayibheli wathi kubo, ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Now uSambulo 12 verse 7 kuya ku9 iBhayibheli sivezela ukuthi uMikayeli waxosha uSathane ezulwini. Now so iBhayibheli kuSambulo ngale isivezela ukuthi le nkanyezi okuyingilosi uwa ezulwini, uwa ezulwini Sambulo 8 ithi yona le nkanyezi iwa ezulwini ivuthisa okwesibani. Now uJesu Kristu nawo wabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. Ngiyaba-challenge abantu bakaShembe, ngihlala nginokubezwa nje behlala bekhuluma ukuthi umntwana wonyazi ovezwa njengonyazi eBhayibhelini uSathane. So abantu belokhu bethi umntwana wonyazi okusho ukuthi abantwana bakaSathane. iBhayibheli isho kanjalo. uJesu uthi yena ngabona uSathane ewa ezulwini njengonyazi. So nithi uShembe unyazi, nisho ukuthi uShembe uSathane, usho ukuthi uShembe uSathane omncane ngoba uSathane omkhulu ukhona. So nithi nani ngabantwana bonyazi, okusho ukuthi ningabantwana bakaSathane. iBhayibheli sivezela lokho. So of course uSathane akazisebenzele emhlabeni, kodwa uSathane kukhona abasebenzisayo. Njengalokho uNkulunkulu angazisebenzele emhlabeni, usebenzisa abantu bakhe. So noSathane naye ngendlela efanayo usebenzisa abantu bakhe. So le nkanyezi yawela phezu kwemithombo naphezu kwemifula la abantu abaphuza khona, then abantu abaphuza lawo manzi iBhayibheli ithi yona bafa ngoba amanzi enziwa umhlonyane ababa. Now ngizofunda ivesi eyi-1 masikhuluma ngemithombo yamanzi nemifula la kuphuza khona abantu. Ngizakufunda ivesi eyodwa ukuze sibone ukuthi inkinga kahle kahle yaleso sithunywa loba leyo ngilosi ebizwe ngenkanyezi ngapha kwakuyini. Izaga 13 verse 14 ngoba iBhayibheli sivezela ukuthi yawela phezu kwamanzi, amanzi enziwa umhlonyane, amanzi ababa, abaphuza lawo manzi bafa. So funa ukuthi sibone ukuthi inkinga kahle kahle yaleso sithunywa kwaba yini eyenza ukuthi amanzi lawo ababe. Izaga 13 verse 14. Izaga 13 verse 14 ithi yona iBhayibheli, ukufundisa kohlakaniphileyo kungumthombo wokuphila ukuze kudedwe ezihibeni zokufa. Ukufundisa kohlakaniphileyo kungumthombo wokuphila ukuze kudedwe ezihibeni zokufa. So iBhayibheli ikhuluma ukuthi khona wawela emfuleni nemithonjeni, abaphuza lawo manzi bafa. Ikhuluma ngezimfundiso ezesihedeni, izimfundiso eziphambene nentando kaNkulunkulu, kodwa ziza sengathi ziyimfundiso ezivela kuNkulunkulu. So ingakho iBhayibheli ikhuluma ngale nkanyezi ewayo iwele phezu kwemifula, okusho ukuthi leli banda sikhuluma ibanda lamaKatolika lana elafika lashintsha imfundiso kaKristu, laxuba imfundiso kaKristu nesihedeni. iBhayibheli bese ithi leyo nkanyezi yawela phezu kwemithombo la kuphuza khona abantu naphezu kwamanzi, abaphuza lawo manzi bafa ngoba lawo manzi enziwa umhlonyane, okusho ukuthi lawo manzi enziwa ushefu ukuthi bonke abaphuzayo bayafa. So abantu abamukela le mfundiso yamaKatolika, isihedeni esixushwe nesiKristu, iBhayibheli sivezela ukuthi abayindawo. iBhayibheli sivezela lokho. Right. iBhayibheli leyo iyasivezela. Ikhuluma lesi liveza ngaphambilini ukungcoliswa kweqiniso likaKristu ebandleni likaNkulunkulu emhlabeni ngamaphutha obusathane anoshefu afundiswa ngabefundisi esiKristwini. Ibandla lasempumalanga lanqotshwa yikuheha kukaSathane, umhlonyane wengilosi owawayo kancane kancane lilokhu lingena endleleni yamasiko ombuso nesihedeni. uNkulunkulu walivumela ukuba likwenze lokho. Ekuhambeni kwesikhathi ibandla lalahlekelwa ngamandla alo ukuba abantu amandla ebandla umoya oyingcwele. So amandla ebandla izikhathi zonke ngumoya ongcwele. Ungabona umoya ongcwele ungaseke ebandleni usho ukuthi ungazishumayela kanjani abantu ngeke baguquke. So ibandla lalahlekelwa ngamandla alo, ingakho ibandla lagcina endaweni kamoya ongcwele selisebenzisa
umbuso noma uhulumeni ukuthi aguqule ukuthi aphoqa abantu ukuthi bagcine imithetho yebandla. So amandla ebandla ngumoya oyingcwele. Ekuhambeni kwesikhathi ibandla lalahlekelwa ngamandla alo okuguqula abantu. Endaweni yalokho labathulisa kuwo amacala abo imithombo yamanzi amnandi okuphila yagcwala udaka yababa. Imithombo yamanzi okuphila yagcwala udaka yababa. Kusho ukuthi imfundiso yeBhayibheli okuyiyo imithombo yamanzi okuphila kwaxutshwa nezimfundiso zesihedeni nemithetho yabantu. Umlando bese usivezela ukuthi ngalokho kwagcwala udaka kwababa. Verse 12, ingelosi yesine yayisibetha kwashaywa okwesithathu kwelanga nokwesithathu kwenyanga nokwesithathu kwezinkanyezi ukuze okwesithathu kwakho kufipazwe imini ingakhanyi okwesithathu kwayo nobusuku ngokunjalo. Okwesithathu ingelosi yesine yayisibetha kwashaywa okwesithathu kwelanga nokwesithathu kwenyanga nokwesithathu kwezinkanyezi ukuba okwesithathu kwakho kufipazwe nemini ingakhanyi okwesithathu kwayo nobusuku ngokunjalo. Encwadini kaSambulo 2 verse 24 no-25. kuSambulo 2 verse 24 no-25. Ebandleni laseThiatira sike sakhuluma ngalo ebandleni laseThiatira. Uthi yena uNkulunkulu kubantu bakhe ngalesikhathi, kodwa ngithi kinina eniseleyo eThiatira, nonke elingenaso lesi sifundiso, elingakwaziyo okujulileyo kukaSathane, njengabakushoyo kangiphonsi phezu kwenu omunye umthwalo, kepha lokho eninakho kubambiseni ngize ngifike. So uNkulunkulu uthena abantwana bakhe baseThiatira, yebo ukukhanya abanakho akukhona ukukhanya okuphelele, kodwa lokho okuncane abanakho mabakubambisise aze afike. So iBhayibheli lana isivezela isikhathi saseThiatira ngapha kuSambulo 8. Isivezela isikhathi saseThiatira mayithi yona okwesithathu kwelanga kwashaya nokwesithathu kwenyanga nokwesithathu kwezinkanyezi ukuze kungakhanyisi kufiphazwe nemini ingakhanyi okwesithathu kwayo nobusuku ngokunjalo. So iBhayibheli lana isivezela ukuthi imini ingakhanyi okwesithathu nobusuku bungakhanyi okwesithathu bakho nokwesithathu kwezinkanyezi. Now kule context iBhayibheli isivezela uma ikhuluma izinkanyezi ikhuluma abantwana bakaNkulunkulu. Encwadini Signs of the Times, April 18, 1906, phakathi impela iBhayibheli. Indaba ephathwayo la kunamathele khona ezinye zonke encwadini yonke. Icebo losindiso, ukubuyisela emphefumulweni womuntu umfanekiso kaNkulunkulu, kusukela ekuletheni kokuqala komcabango wethemba kumusho walethwayo e-Edeni, kuya kwisithembiso sokugcina senkazimulo sikaSambulo. Baza kubona ubuso bakhe njalo igama lakhe liza kuba semabunzini abo. Umthwalo wayo yonke incwadi nawo wonke umkhumbi weBhayibheli ukuthandululeka kwale ndaba ephathwayo emangalisayo, ukuphakanyiswa komuntu, amandla kaNkulunkulu asinikeza ukunqoba ngeNkosi yethu uJesu Kristu. Now iBhayibheli mayisivezela lana ukuthi okwesithathu kwelanga kwashaya, okwesithathu kwenyanga kwashaya, nokwesithathu kwezinkanyezi ukuba kungakhanyisi. Now iBhayibheli isivezela ukuthi imfundiso emqoka yeTestamente elisha nelidala kwaphazanyiswa. Imfundiso emqoka yeTestamente elisha nelidala yafiphazwa. Now iBhayibheli khumbulani itheni nama ikhuluma ngokwesithathu ikhuluma nge-stronghold engathi bina yi-main. So okusho ukuthi i-main teachings zeBhayibheli zafiphazwa, i-main teachings zeTestamente elidala zafiphazwa, i-main teachings zeTestamente elisha zafiphazwa. Nabantwana bakaNkulunkulu nabo bavinjwa ukuthi bangalethu ukukhanya ngokukhululeka. So iBhayibheli isivezela leso sikhathi lapho izimfundiso zeBhayibheli ezimqoka zavinjwa noma zenqatshwa ukuthi zifinyelele ebantwini. So i-main teachings zeBhayibheli, i-main teachings zeTestamente elidala nguKristu, i-main teachings zeTestamente elisha nguKristu. So okusho ukuthi uKristu nomsebenzi wakhe ngalesi sikhathi
vinjwa ukuze abantu bangakwazi ukubona uKristu nomsebenzi wakhe. Encwadini kaJohane 17 verse 3, ngokwaJohane 17 verse 3 ithi yona iBhayibheli uthena uJesu Kristu lana, ukuphila okuphakade yilokho, ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. Ukuphila okuphakade yilokho, ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. So uma usambule sivezela ukuthi okwesithathu kwelanga kwashayo, okwesithathu kwenyanga kwashayo, okwesithathu kwezinkanyezi ukuba kungakhanyisi, iBhayibheli sivezela ukuthi uJesu wasuswa emehlweni abantu, ngoba imfundiso emqoka phela eBhayibheli noma iTestament elisha noma elidala, ukukholwa kwabangcwele kweyeme kuKristu. Imfundiso iTestament elidala yeme kuKristu, iTestament elisha yeme kuKristu, ukukholwa kwabantwana bakaNkulunkulu kweyeme kuKristu. So kuvesi 3 kaJohn 19, ukuphila okuphakade yilokho, ukuba bazi wena uNkulunkulu wedwa oqinisileyo nomthumileyo uJesu Kristu. So ukuphila okuphakade ukuthi sazi uNkulunkulu weqiniso nendodana yakhe uJesu Kristu. uJesu usivezela lokho. Sazi uNkulunkulu weqiniso nendodana yakhe uJesu Kristu. Encwadini kaDaniel 8, encwadini uDaniel 8 ikhuluma ngophondo oluncinyane olwaqala lungumbuso wamaRoma and then lwaqhubeka lolo phondo solungumbuso webandla lamaKatolika. Daniel 8 uthena verse 10, lwakhula kwaze kwaba nasebandleni lasezulwini, lwaphonsa phansi okunye kwebandla okwezinkanyezi lwakunyathela. So uphondo lolo olwalumele umbuso webandla lamaKatolika uthena lwakhula kwaze kwaba nasesikhulwini nasebandleni lasezulwini, ibandla likaNkulunkulu lana emhlabeni, lwaphonsa phansi okunye kwebandla okwezinkanyezi lwakunyathela. Verse 11, yebo lwazikhulisa kwaze kwaba nasesikhulwini sebandla, lwasaphuca umnikelo oshiswa imihla yonke. Now iBhayibheli lana mayikhuluma ngokuthi lwasaphuca umnikelo oshiswa imihla yonke, ngoba i-mistranslation futhi lapha, ngoba ikhuluma ngalokho vele. Sesiside ivesi le ikhuluma ngesikhathi eside sekwedlule isikhathi sokushiswa kweminikelo lana emhlabeni. So ngoba i-mistranslation ikhuluma ngokunye, ayikhulumi ngalokho, but sokhuluma kokwelinye ilanga. Uthena lwasaphuca umnikelo oshiswa imihla yonke, nendawo yendlu yaso engcwele yaphonswa phansi. Now sikhulumela phezu kwalo mugca lo engofundayo, nendawo yendlu yaso engcwele yaphonswa phansi. Now iBhayibheli sivezelani? Khumbulani ukuthi uJohane 17 uKristu uthe ukuphila okuphakade kuba sazi uNkulunkulu weqiniso noKristu amthumileyo. Now bese isivezelana kuDaniel 8 ukuthi lolo phondo oluncinyane ongumbuso webandla lamaKatolika lwaphonsa uKristu engcwele wayiphonsa phansi. Now ubupapa babungeke buye ezulwini kuthatha ithabanekeli lisezulwini kuliphonse phansi, kodwa wayengakwenza kanjani ukuthi aphonse ithabanekeli lasezulwini phansi? Kodwa wayengakwenza kanjani ukuthi aphonse ithabanekeli lasezulwini phansi? Opapa baseRoma bathatha umsebenzi kaKristu oba ngumpriest, abantu endaweni yokuthi bavume izono zabo ngoKristu osezulwini, ngokukholwa kuKristu osezulwini obancengelayo, abantu kwasokufanele ukuthi bavume izono zabo kumabishop nakubopapa baseRoma. Lana iBhayibheli isivezela lokho. Abesethena kuverse 12, kwabekwa impi yokulwa kanye nomnikelo oshiswa imihla yonke ngesiphambeko. Nayo mistranslation futhi le, kodwa sokhuluma ngayo kwelinye ilanga. Lwaphonsa phansi iqiniso, lwenza njengentando yalo, lwaba nempumelelo. Lwaphonsa phansi iqiniso, lwenza njengentando yalo, lwaba nempumelelo. Iqiniso yiliphi iqiniso laliphonsa phansi? Ukuthi uJesu nguye kuphela okuvunywa kuyizono, uJesu nguye kuphela esingasindiswa ngaye, uJesu nguye kuphela umpriest ongasincengela kuNkulunkulu. So opapa baseRoma namabishop baseRoma bazibeka bona endaweni kaJesu Kristu, abantu bezokuzovuma izono namaphutha abo kubopapa namabishop aseRoma. So iBhayibheli mayisivezela ukuthi okwesithathu kwelanga kwashaya, okwesithathu kwenyanga kwashaya, nokwesithathu kwezinkanyezi wangakhanyisi, iBhayibheli sivezela ukuthi uKristu wafihlwa ukuze umsebenzi wakhe ovezwe kuTestament elidala nakuTestament elisha ungabonakali emhlabeni. iBhayibheli kusambulo ngale
isivezela lokho. Opapa baseRoma bathatha umsebenzi kaKristu, uKristu asenzela wona ezulwini, bawenza umsebenzi wabo emhlabeni. So abantu kwasokufanele ukuthi abantu bayovuma izono kubopapa nakumabhishophi aseRoma. iBhayibheli ikhuluma ngombuso wabopapa ovezwe kuDaniel 8 njengophondo oluncinyane, ovezwe kuDaniel 7 njengophondo oluncinyane elinamehlo nomlomo okhuluma izinto ezinkulu. UDaniel 8 uvezwe njengophondo olukhulayo. UDaniel 8 umbuso wabopapa, umbuso waseRoma. Amahubo 77 verse 18 uthi yena mawufunda uthena lihlolo lesizulu uthena olesizulu indlela yakho uNkulunkulu isebungcweleni. Mistranslation futhi. Now King James tena the all God is in the sanctuary. Indlela yakho uNkulunkulu ikuthabanekele. So ukuze sazi indlela kaNkulunkulu kufanele siye kuthabanekele, okusho ukuthi kufanele sibone ithabanekele likaMose elalisifundisa ngethabanekele lisezulwini. So yikho ukuthi sizazi indlela. So indlela yokusindiswa kwethu ikuthabanekele, ithabanekele lisezulwini, njalo isikhungo sethabanekele uYesu Kristu. Wayevezwe kuTestament elidala, uvezwe kuTestament elisha, nguye isikhungo sethabanekele emsebenzini wokusindiswa kwethu. So kodwa opapa bona babeza kufihla uKristu ovezwe, ngoba uKristu nguye nguye ovezwa iBhayibheli lonke, iTestament elisha neTestament elidala. iTestament elidala lalivezwa uKristu, iTestament elisha livezwa uKristu. Abangcwele abavezwa njengezinkanyezi bakholwa kuKristu. So uKristu wayeza kumboswa angabonakali emhlabeni, abantu bangamboni emhlabeni, kodwa endaweni kaKristu kubonakala amabishop nawopapa baseRoma. Encwadini kaIsaya 37, Isaiah 37 Isaiah 37 verse 15 or verse 16. uEzekeli wakhuleka phambi kaJehova wathi, Jehova Sebawothi, uNkulunkulu kaIsrayeli, ohlezi phezu kwamakherubi, wena uNkulunkulu, wena wedwa wemibuso yonke yomhlaba, wena wenzile izulu nomhlaba. Nawe lesizulu litlona uhlezi phezu kwamakherubi. iKing James tena uhlala phakathi kwamakherubi. Now ulimi lwethabanekele likaMose ku-Exodus 25 uzofika ku-Exodus 30 uNkulunkulu ekhuluma ukuthi ithabanekele balenze kanjani. Nawe uEzekeli lana uyithabanekele leliya lasivezela ukuthi uNkulunkulu ezulwini, ithabanekele esezulwini uhlala kanjani. So uthi yena Jehova Sebawothi, uNkulunkulu kaIsrayeli, ohlezi phezulu. La uphezulu yena kufanele kube phakathi kwamakherubi. So uNkulunkulu uhlala phakathi kwamakherubi. Ikherubi ngapha, ikherubi ngapha, amakherubi la anomsebenzi. So uNkulunkulu uhlala phakathi kwamakherubi. Uthi Jehova uNkulunkulu kaIsrayeli, ohlezi phezu kwamakherubi, wena uNkulunkulu, wena wedwa wemibuso yonke yomhlaba, wenzile izulu nomhlaba. uJohane 17 verse 3 uthi yena uJesu Kristu kuphila okuphakathekile ukuba bazi wena uNkulunkulu weqiniso, wena uNkulunkulu oqinisileyo. So simazi ngani uNkulunkulu oqinisileyo? Simazi ukuthi wadala izulu nomhlaba. Simazi ngani? Simazi umthetho wesine yiwo osivezelayo uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba. So abesethena uNkulunkulu uhlala phakathi kwamakherubi. Nawo asiyeni kwenye ivesi kwabaseThesalonika besibili 2 kwabaseThesalonika isahluko 2 kwabaseThesalonika besibili isahluko 2 ngale kuvesi 1 uthi yena uvesi 1 uPawulo, kepha siyaninxusa bazalwane mayelana nokufika kwenkosi yethu uJesu Kristu nokubuthanela kwethu kuyo. So khuluma ngosuku lokuza kaJesu lapho sizakubuthana khona nje abantwana bakaNkulunkulu sibuthanela kuye. Verse 2 abesethena ukuba ningasheshi ninyakaziswe engqondweni yenu, ningethuswa noma ngomoya noma ngezwi noma ngencwadi ngokungathi ivela kithi, sengathi usuku lukaKristu selufikile. Makungabikho umuntu onikhohlisayo nangayiphi indlela, ngokuba aluyi kufika kungaveli kuqala ukuhlubuka kwambulwe umuntu ongenamthetho, indodana yokulahlwa.
omelane nakho konke nozikhukhumeza phezu kwakho konke okuthiwa uNkulunkulu noma into ekhonzwayo, aze azihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Litshela iBhayibheli aliyikufisa usuku likaJesu aze ambule lo omelane noNkulunkulu, azenze uNkulunkulu abesethena azihlalise ethempelini likaNkulunkulu ezishaya uNkulunkulu. Okusho ukuthi kufanele sidinge lawo mandla azihlalise ethempelini likaNkulunkulu, azenza uNkulunkulu aqala ukusebenza kudala lawo mandla, afiphaza imfundiso emqoka eTestament Elisha neTestament Elidala nokholo lwabantwana bakaNkulunkulu. Singamthola lo, nguye lo uSambulo akhuluma ngaye ukuthi wayeyisibane wasengathi isibane evuthisa okwesibane. So kusho ukuthi ukukhanya lokho ayekuletha kwakungathi kuvela kuNkulunkulu kodwa kwakungaveli kuNkulunkulu. Now lona ngupapa uFrancis, upapa wamanje. Uhleli ngendlela uNkulunkulu ahlala ngayo ezulwini. Uthena weZekheli masifunda uthena uNkulunkulu uhlala phakathi kwamakherubi. Nangu upapa uFrancis, upapa wamanje, uhleli phakathi kwamakherubi, elinye ikherubi ngapha ngawesokunene, elinye ikherubi ngawesokhohlo. Esenteni uhleli esihlalweni esikhulu esimhlophe ngendlela uNkulunkulu ahlala ngayo. So ithi yona iBhayibheli aliyikufisa usuku likaJesu ngaphandle kokubana ambule lo ozihlalisa ethempelini likaNkulunkulu ezishaya sengathi uNkulunkulu. Wayengeke aye ezulwini ayehlala ethempelini likaNkulunkulu, kodwa wabuka ezulwini ukuthi uNkulunkulu uhlala kanjani, and then waseteka ithempeli lakhe lana emhlabeni, waselenza njengethempeli lasezulwini, wazihlalisa sengathi unguNkulunkulu. Now iBhayibheli nguye lo elikhuluma ngayo kuSambulo 8. Nguye lo elikhuluma ngayo kuSambulo 8 ethi yona wayevuthisa okwesibane, ephaza okwesithathu kwelanga, okusho ukuthi imfundiso emqoka eTestament Elisha, nokwesithathu kwenyanga, okusho ukuthi imfundiso emqoka eTestament Elidala, nezinkanyezo, okusho ukuthi wafiphaza ngisho nokholo lwabathembekileyo bakaNkulunkulu ukuthi lungabonakali ngendlela emhlabeni. And iBhayibheli kuDaniel 8 iyasitshela ukuthi wakwenza lokho waba nempumelelo. Iyasitshela lokho iBhayibheli kuSambulo 8. Kungani wakwenza waba nempumelelo? Ngoba uNkulunkulu wamvumela ukuthi akwenze. Kusukela eminyakeni u-476 AD kuya eminyakeni u-538 AD, ubupapa babuphikiswa izahluko ezintathu kuphela zeRoma lasentshonalanga. Lezi kwakungamaHeruli, nama-Vandals, nama-Ostrogoths. Kuleyo minyaka ubupapa bagxila ekusimbuleni labo abaphikisana nabo. Ekugcineni wakuphelelisa lokho ngonyaka u-538 AD. Ngonyaka ka-538 AD ubupapa bakha umbuso wabo emanxiweni ombuso waseRoma elingasentshonalanga. Ngesikhathi sobumnyama, amaKristu amaningi afa esandleni sobupapa ngoba belandela ukufundisa kweBhayibheli, hayi imikhuba yabantu njengalokho yayifundiswa ibandla. So kusivezela sivezelwa ukuthi ubupapa ngaleso sikhathi wafiphaza imfundiso emqoka yaseBhayibhelini. Endaweni yemfundiso emqoka yaseBhayibhelini bazibeka bona, baziqoka bona endaweni kaNkulunkulu, ukuze abantu bangaboni uKristu ezulwini esenzela umsebenzi wokubuyisana, kodwa ukuze abantu babheke kupapa. Endaweni ukuthi abantu babheke kuJesu Kristu onguye sisindiswa ngaye osenzela ukubuyisana ezulwini, kodwa babheke kupapa. Endaweni ukuthi abantu bavuma izono ngoJesu Kristu osezulwini, bavuma izono bona kupapa. Nawo kunama-quotation amaningi, kunezicaphuno eziningi zawo papa, lapho upapa bekhuluma khona ukuthi upapa ngakuxolela uNkulunkulu nawe uyamukela ukuxolela lokho. Upapa mayengakuxolelanga uNkulunkulu isahlulelo sikapapa sithatha indawo. Even if uNkulunkulu engafuna ukuxolela, kodwa upapa even if uNkulunkulu efuna ukuxolela, kodwa uma upapa waseRoma engakuxolelanga, uNkulunkulu angeke azakuxolele. So izicaphuno zaseRoma lezo, kunezicaphuno eziningi zawo papa lapho besho khona ukuthi babambe lo mhlaba
indawo kaNkulunkulu lapho uNkulunkulu engekho bona bawuNkulunkulu. Kunezicabuli eziningi zaseRoma lapho bethi upapa waseRoma unguNkulunkulu. So basusa amehlo kuJesu Kristu ukuthabalekela sezulwini, benza ukuthi amehlo omhlaba abe kuwo njengabantu abangathethelela umhlaba izono zabo. Now imfundiso emqoka yeBhayibheli yafiphazwa, nokholo lwabantu bakaNkulunkulu kuJesu Kristu kwafiphazwa. Abantu bakaNkulunkulu bafa ngesikhathi sobumnyama, isikhathi esasibizwa ngokuthiwa yi-Dark Ages. Now magazine, le magazine ngicabanga nga-2015 mangingaphazama, ngoba sengineminyaka impela nginayo. Now i-title yakhona ithena The People's Pope, upapa wabantu, ikhuluma ngoPope Francis, upapa wamanje. A message from Pope Francis to all born-again Christians. Isigijimo esuka kupapa uFrancis siya kuwo wonke amaKristu azelwe kabusha. Uthini upapa uFrancis? Asikeni simuzwe. Sizothola ukuthi upapa uFrancis akayali ukuthi endulo le ibandla lakhe, umbuso webandla lakhe wawubulala amaKristu amaningi, bewabulalela ukholo lwabo. Uthena upapa uFrancis, ngingumfundisi wamaKatolika, ngiyacela ukuba nixolele abafowethu nodadewethu bamaKatolika abanishushisayo njalo balingwa uSathane. So upapa uFrancis akali ukuthi umbuso webandla lakhe endulo le wabulala abantu abaningi, hayi ngoba babeyizigebengu, hayi ngoba babeyizidlova, kodwa bababulala ngoba babema ngalokho kushiwo iBhayibheli. Upapa uFrancis, upapa wamanje, uyakuvuma lokho ukuthi umbuso webandla lakhe wakwenza lokho, njalo wakwenza iminyaka ewu-1260. Umbuso webandla lamaKatolika wakwenza lokho. Then verse 13, verse 13 kaSambulo 8. Ngase ngibona ngezwa ukhozi lundiza emkhathini wezulu, lumemeza ngezwe elikhulu luthi maye, maye, maye kwabakhileyo emhlabeni. Ngokunye ukukhala kwecilongo lezingelosi ezintathu ezizakubetha. Ukhozi olukhulu, wezwa ukhozi olukhulu lundiza luthi maye, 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 ngokunye ukukhala kwezingelosi ezintathu ezizakubetha. So itena maye kulaba abakhileyo emhlabeni. Mayikhuluma abakhileyo emhlabeni ikhuluma ngalabo asebezenzela umhlaba wesono ukuthi ube yikhaya labo, abangacabanga ukuthi ukhona omnye umhlaba ongcono osazokuza. So mayikhuluma abakhileyo emhlabeni ikhuluma ngalabo abazithi bona lana basekhaya, baphelele khona lana bayindawo. So ikhuluma ngalabo ithi maye, maye, maye kwabakhileyo emhlabeni, ngokunye ukukhala kwecilongo lezingelosi ezintathu eziseza kubetha. Nabo maye abathathu, iBhayibheli sivezela lokho ukuthi kunabo maye abathathu. Siza kufika kubo nje short. Isambulo 9 verse 1 abesethena ingelosi yesithathu yayisibetha. Ngase ngibona inkanyezi ivela ezulwini iwela emhlabeni, yanikwa isihluthulelo somgodi wakwaLasha. Yayisivula umgodi wakwaLasha, kwenyuka umusi emgodini njengomusi weziwe elikhulu, kwafiphazwa ilanga nomkhathi ngomusi womgodi. Kwaphuma isikhonyane emsini, seza emhlabeni, sanikwa amandla njengamandla abanawo ofezela bomhlaba. Kwathiwa kuso, masingoni utshani bomhlaba nanye into eluhlaza, nowodwa umuthi, kuphela labo bantu abangenalo uphawu lukaNkulunkulu emabunzini abo. So lesi sikhonyane kwathiwa singoni abantu bakaNkulunkulu. Khumbulani sithethe utshani nemithi nakho konke okuluhlaza kumele abantu bakaNkulunkulu. So lana isiyalezo esiphiwa leso sikhonyane ukuthi masingoni abantu bakaNkulunkulu, kodwa masone kuphela labo bantu abangenalo uphawu lukaNkulunkulu. Verse 5, sanikwa ukuba singababulali, kepha sibahluphe izinyanga ezinhlanu, nokuhlushwa kwabo kwaba njengobuhlungu bukafezela nxa emqonsela umuntu. Ngaleyo mihla abantu bayakufuna ukufa, bangaze bakufumane, futhi bayakufisa ukufa, kepha ukufa kubabalekele. Nesimo sesikhonyane sasifana namahashi alungiselwe ukulwa, nasemakhanda aso kukhona kunjengemiqhele efana negolide, nobuso
bunjengobuso babantu. Futhi sasinezinwele ezinjengezinwele zabesifazane, namazinyo aso ayenjengawe zingonyama. Sinezivikelo zesifuba njengezivikelo zensimbi, nomdumo wamaphiko aso wawunjengomdumo wezinqola zamahhashi amaningi egijimela ekulweni. Sasinemsila efana nawofezela, inendonsi, nasemsileni yaso kukhona amandla aso, okona abantu izinyanga eziyisihlanu. Sinenkosi phezu kwaso, ingelosi yakwaLasha. Igama layo ngesiHebheru lingu-Abaddon, kepha ngesiGriki inegama lokuthi u-Apollon. Umaye wokuqala udlulile, bheka kuseza omaye ababili ngasemva kwalokho. iBhayibheli ikhuluma ngani la? Inkanyezi yawa ivela ezulwini yaphiwa isihluthulelo somgodi wakwaLasha. Mayikhuluma ngenkanyezi ikhuluma ngesithunywa. Kule context masifunda ikhuluma ngenkanyezi ikhuluma ngesithunywa noma umthungameli. Wavula umgodi wakwaLasha, kwakhuphuka umusi kungathi ngomlilo omkhulu, ilanga nomkhathi kwafiphala. uJohane ubona umtshitshi wesikhonyane esasingathi sinobuso bomuntu, nokwakungathi imiqhele yegolide phezu kwezinwele zaso zabesifazane. Eza ngamandla njengamahhashi elungiselwe impi. Le nkanyezi ingumfundisi wamanga wezezinkolo. Le nkanyezi ohleli phezu kwalesi sikhonyane, le nkanyezi eyiyo ethungamela lesi sikhonyane, ingumfundisi wamanga wezezinkolo. Umgodi wakwaLasha indawo engenalutho efana nehlane. So okusho ukuthi laba bantu beza bevela ehlane. Nayo iBhayibheli sivezela lokho, ithi umgodi wakwaLasha beza bevela ehlane endaweni engenalutho. So ngabantu abeza bevela empini, bevela ehlane. Savinjelwa ukuthi savinjelwa ukuthi silimaze, savinjelwa ukuthi sibulale. So kwathiwa leso sikhonyane singabulali, kodwa sihlukumeze abantu izinyanga eziyisihlanu ngaphandle kwalabo abanophawu lukaNkulunkulu. So kwakufanele lolu hlobo lwabantu loba lolo hlanga lwabantu luhlukumeze abantu kodwa bangenalo uphawu lukaNkulunkulu. Babezokwazi ngani ukuthi laba bantu abanalo uphawu lukaNkulunkulu? Ngoba babezohamba lapha abathunganyelwa khona ngumoya kaNkulunkulu. Nakhumbula nje ngitheni namfundisi wamanga, okusho ukuthi uthungamela iqula labantu elihamba emangeni, kodwa kwakufanele bahlukumeze labo abangenalo uphawu lukaNkulunkulu. Okusho ukuthi lapho ababeya khona babethunyelwe nguNkulunkulu. Okusho ukuthi abantu bakaNkulunkulu babevikelekile ngaleso sikhathi, babengeke bahlukumeze abantu bakaNkulunkulu. Ingelosi yayiphezu kwaso, ogama layo lingu-Abaddon ngesiHebheru, lingu-Apolloni ngesiGriki, lingumbhubhisi ngesiNgisi. Umusi ophuma emgodini ongenamkhawulo, izimfundiso zamanga. So loya musi ophuma emgodini ongenamkhawulo ikhuluma ngezimfundiso zamanga. Imqhele ikhuluma ngama-terpenes. Masikhuluma ngama-terpenes sikhuluma ngalokho okufakwa ekhanda, indwangu lezi ezifakwa ekhanda yilaba abenkolo yamaSulumane. So ikhuluma ngalokho. Izinwele zabesifazane, izinwele ezinde ezigcinwa ngabase-Arabia. Imsila, impopho yemide esetshenziswa ukudubula. Nayo itshela emsileni, imsila yawo yayinendonsi. Njalo kuleyo msila kwakunamandla okuthi balimaze babulale. So ikhuluma ngempopho noma ikhuluma ngezibhamu. iBhayibheli ngokuqala isivezela izibhamu. Now uJohane mayeloba ngesikhathi sakhe izibhamu azikabi khona. So lento ayinagama. So into engcono uJohane angayenza ukuthi ayichaza, ayidescribe into ayibonayo, ngoba lento ayinagama ngoba ayikho. Isizathu sokuthi ngabe negama ukuthi ayikho. So ngesikhathi sakhe uJohane izibhamu azikho. Empini kwakuliwa ngemkhonto nani, kodwa izibhamu zazingekho. Izibhamu zavela emva kweminyaka eminingi. So lana uJohane ubona izibhamu, mayibona imsila and then kunendonsi emsileni, uJohane ubona izibhamu.
So imsila impopo emide esetshenziswa ukudubula amaphiko isivinini sokunqoba kokuqala kwama-Arab okuluhlaza abantu bakaNkulunkulu. Muhammad nguye lo ovezwe njengengilosi. uMuhammad wokuqala onguye wasungula lenkolo yesiSulumane nguye lo ovezwe njengengilosi ephuma emgodini wakwaLasha. Wazalwa sekophela unyaka wama-600 eMecca. Wakhula waba yindoda. Wazisho ukuthi uyinzalo ngqo ka-Abrahama ngo-Ishmayeli. So uMuhammad lo oqala onguye wasungula lemaSulumane ithi yona umlando sivezela ukuthi wakhula wayindoda wazisho ukuthi uyinzalo ngqo ka-Abrahama ngo-Ishmayeli. So Abrahama wayenabantwana abawu-2 abahamba phambili eBhayibhelini. Wayenabantwana abaningi kodwa abantwana ababili abahamba phambili eBhayibhelini. Uno-Isaka wayemncane kuno-Ishmayeli bese kuba no-Ishmayeli. So uNkulunkulu wayethe yena umntwana amkhethile ngu-Isaka ngesizathu esithile sokhuluma kokwelinye ilanga. So u-Abrahama nabantwana abawu-2 ababehamba phambili wayeno-Isaka wayeno-Ishmayeli. So uMuhammad yena mayevela uthi umntaka ka-Abrahama ngo-Ishmayeli. Muhammad lo. So ngifisa ukuthi sinake ukuthi kunesiprofeti esavezwayo ekuzalweni ka-Ishmayeli esingazange sigcwaliseke kodwa sizogcwaliseka ngalesi senzo sokwakheka kwenkolo yamaSulumane. Siza kubona manje. So kunesiprofeti esavezwa eBhayibhelini esingakaze sigcwaliseke savezwa ekuzalweni ka-Ishmayeli kodwa sizange sigcwaliseke sasegcwaliseka eminyakeni cishe u-3000 after ukuzalwa kuka-Ishmayeli. Encwadini kaGenesis 16 sithi ukubheka leso siprofeto kancane uGenesis 16 verse 11 kuya ku verse 12. Encwadini kaGenesis 16 ithi yona lana iBhayibheli ingilosi kaJehova yathi kuye, khuluma noHagari la, bheka usukhulelwe uyakuzala indoda uyiqambe igama lokuthi u-Ishmayeli ngokuba uJehova uzwile ukuhlupheka kwakho. Uyakuba ngumuntu onjengembongolo engathanjisiwe. Khuluma ngo-Ishmayeli. Ithi yona uNkulunkulu mayikhuluma ngo-Ishmayeli, u-Ishmayeli engazalwa, uHage sakhulela isisu sika-Ishmayeli. Uthi u-Ishmayeli uyakuba ngumuntu onjengembongolo engathanjisiwe. Nawo ngifuna ukuthi sinake ukuthi lesi siprofeto asigcwalisekanga, akuzaye kubonakale ku-Ishmayeli konke lokho, kodwa into eyagcwaliseka emva le. Ayesethena isandla sakhe simelane nabo bonke, nesandla sabo bonke simelane naye, ahlale ngasempumalanga kwabafowabo bonke. Na kubalulekile lokho. Isandla sika-Ishmayeli siyamelana nabo bonke, nesandla sabo bonke simelane naye. Now it's very interesting. iBhayibheli ikuveza ngenye indlela that is very interesting because masibuka isiSulumane nomhlaba namhlanje uyakubona ukuthi lokho yikho kwavezwa iBhayibheli eminyakeni eminingi. Yikho lokho kwavezwa iBhayibheli eminyakeni eminingi. Uthi nesandla sakhe simelane nabo bonke, nesandla sabo bonke simelane naye, ahlale ngasempumalanga kwabafowabo bonke. So ahlale ngasempumalanga kwabafowabo bonke, kodwa isandla sakhe siyakumelana nabafowabo, okusho ukuthi mayikhuluma ngabafowabo ukhuluma abantwana baka-Isaac, akhulume nabantwana abanye baka-Abraham. So isandla sika-Ishmayeli siyomelana nabo bonke, nesandla sabo bonke simelane nesandla sika-Ishmayeli. So kusho ukuthi kuzoba nempi phakathi kwalezi inkolo. Now iBhayibheli isivezela lokho, kuzoba nempi phakathi kwalezi inkolo. So uMuhammad wazisho ukuthi inzalo ngqo ka-Abrahama ngo-Ishmayeli. Wachitha inyanga eyodwa emkhumeni lapho ezidla ukudla, ethandaza kanjalo isiSulumane sabunjwa ngenkolo yokuthandaza, ukuzila ukudla nokusiza. Wafundisa ukuthi kunoNkulunkulu munye kuphela nokuvuma kuye ngoMuhammad kuphela. So izimfundiso zikaMuhammad wokuqala wayezithi uzelwe ngu-Abrahama ngo-Ishmayeli. So kusho ukuthi uvela ku-Abrahama kodwa ubuya ngobani? Ngo-Ishmayeli. Ubuya ngogatsha luka-Ishmayeli. uMuhammad lo waziqoka abe ngumprofeti. Wafundisa abalandeli bakhe ukuthi
wafundisa abalandeli bakhe ukuba balethe inkokhiso yokuhlonipha noma bakhethe ukufa. Waphika ngokweyisa igazi likaKristu lokubuyisana. Wayekholwa ukuthi uKristu wayengumprofethi njengoMose, kodwa engaphansi kukaMuhammad. Now, kunesizathu sokuthi asho lokho. Wayekholwa ukuthi uKristu wayengumprofethi njengoMose, kodwa engaphansi kukaMuhammad. Now, kungani uMuhammad ekholwa ukuthi uKristu wayengumprofethi? Kungani uMuhammad ekholwa ukuthi uKristu wayengaphansi kukaMuhammad? Now, kungenxa yokuthi u-Ishmael wayemdala ngokweminyaka kuno-Isaka. Ngoba u-Isaka wazalwa u-Ishmael eseneminyaka cishe u-15. So u-Ishmael wayemdala kuno-Isaka. So u-Ishmael nguye ngokwengqondo yethu thina vele nguye okwakufanele ukuthi umsindisi aze ngaye, ngoba u-Ishmael wayeyizibulo. So uMuhammad ukholwa ukuthi uKristu wayengumprofethi njengoMose, kodwa uKristu ungaphansi kukaMuhammad. Ngobani? Ngoba u-Isaka lapho kwavela khona uKristu wayemncane kuno-Ishmael la kwavela khona uMuhammad. So izibulo kulapho kufanele khona kuvele umsindisi. Izibulo yile laliyindlalifa. So laliyindlalifa hayi elezinto kuphela, kodwa laliyindlalifa ngisho nasezintweni zikaNkulunkulu. So uMuhammad unaleyo ngqondo leyo. Now kungani uNkulunkulu wakhetha u-Isaka endaweni ka-Ishmael? U-Isaka wayeyisenzo sika-Abrahama noSara noHagari. Sorry, ake ngiyikhulume kahle lento. Kungani uNkulunkulu wakhetha ukuthi u-Isaka abe yindlalifa? Kungani uNkulunkulu wakhetha ukuthi uKristu aze ngo-Isaka endaweni yokuthi aze ngo-Ishmael? Kungenxa yokuthi u-Ishmael naloba wayemdala, kodwa u-Ishmael wayeyisenzo sika-Abrahama noSara noHagari. Ngoba uSara wayengakholwa ukuthi esemdala uza kukhulelwa azale ingane. So uSara wathi ku-Abrahama, thatha incekukazi yami ulale nayo, then bese ngithola ingane ngencekukazi yami. uNkulunkulu wavumela u-Abraham walala noHagari. uHagari wakhulelwa and then wazala ingane yakhula. So kuthe ingane seyithe ukukhulakhula, sekwedlula iminyaka, uNkulunkulu weza ku-Abraham wathi ku-Abraham, hamba phambi kwami ngokuqonda. uNkulunkulu introduce ku-Abraham, uNkulunkulu wathi hamba phambi kwami ngokuqonda. And then uNkulunkulu wasethi yena uza kuba nengane ngomkakho uSara. So u-Isaka wayengumntwana wesithembiso, wayengayena umntwana oza ngesenzo semvelo. Kufanele sikuthole khona lokho. U-Isaka wayengumntwana wesithembiso, uSara amthola ngoba ethenjiswe uNkulunkulu. uSara amthole ebudaleni bakhe ngoba ethenjiswe uNkulunkulu. U-Ishmael wayengumntwana otholakala ngesenzo semvelo. So yingakho uNkulunkulu wakhetha u-Isaka engakhethanga u-Ishmael. So uMuhammad yingakho lana ekholwa ukuthi uKristu wayengumprofethi njengoMose, kodwa engaphansi kukaMuhammad. So yena yingakho ethena uMuhammad nguye kuphela okuvunywa ngaye uNkulunkulu. Ngani? Ngoba phela u-Ishmael wayemdala. U-Ishmael lo Muhammad athena uza ngo-Ishmael. Ishmael wayemdala kuno-Isaka. Isisulumane sabangamandla akhuthazayo kubahlali basehlane, bahambisa ngawo uthumo lwabo lomonakalo. Umbuso owaziwa nge-Ottoman Empire wazalwa. So umbuso owaziwa nge-Ottoman Empire wazalwa lapho kusuka khona isisulumane. Ngonyaka u-730 AD, omkhulu webutho lamaSulumane u-Abdurrahman al-Ghafiqi watheleka eFrance nebutho lamadoda ayizinkulungwane ezingama-50. Enhloko yaleli butho kwakwehlukaniswe mhla ziti-10 enyangeni kaMfumfu. Enyakeni u-732 AD kwaba khona impi engcwele phakathi kwamaKristu aseFrance namaSulumane amaMoari, eyayiza kuphemba indlela yekusasa lezezinkolo nezepolitiki zaseYurophu. AmaMoari, amaSulumane, ayeqeda kuwela umngcele ophuma enyakatho ye-Afrika. Njalo badlula e-Italy naseningizimu yaseFrance njengesiphepho esichithayo.
kodwa amaKristu ayefuna ukubagcina phandle ngayo yonke indlela. Now amaSulumane manje aseyaqala ahamba emhlabeni, aqala afuna ukunqoba lezi zahluko eziyishumi zaseRoma. Now ngoba lezi zahluko eziyishumi zaseRoma yizo phela ezazibusa umhlaba, so bafuna ukunqoba lezi zahluko eziyishumi naseRoma ukuba ba-take over umhlaba. AmaMaori ayefuna ukukhulisa umbuso wabo, njalo alethe ukholo lwawo eEurope. Babekholwa ukuthi babelapho ukubusa umhlaba, ukuletha ubulungisa bukaNkulunkulu, nokubeka uhlelo lukaNkulunkulu. Babekuthumo lwezenkolo, babona iEurope njengenyamazane, izwekazi elivikelwa ngamaqaba alokhe elwa wodwa kuze behluleke ukulwe nabanye. AmaMaori athi engena eFrance ayenjengesiphephelo esichithayo, kepha bathi sebeya enyakatho yeFrance bezitshela ukuthi baya kunqoba, bathola izibulo lebandla libalindele ngokubekezela. So amaMaori ayesahambe anqoba indawo eningi, and then badlula enyakatho yaseFrance benqoba. And then kwakukhona indoda eFrance ogama layo lalinguCharles Martel, yaseyizwa yayiyinhloko yebutho laseFrance. Yaseyizwa leyo ndoda ukuthi kukhona ibutho elizayo lana, ibutho lamaSulumane liyeza and lichitha yonke into. And then uCharles Martel waqala ukuzilungiselela, alungiselela ukuthi mayisitha sifika isitha simthole esilungele. So iFrance ma umlando usivezela ukuthi ibutho lebandla kuzo izahluko zeRoma lezi eziyisikhombisa ezasalayo kwezishumi. Izahluko zeRoma eziyisikhombisa, iFrance yaba ngeyokuqala ukwamukela inkolo yesikatolika okwakuyisikristu sakhona. So iFrance yiso isahluko sokuqala esamukela inkolo yesikatolika. Ingakho umlando uveza iFrance njengezibulo lebandla, ngoba iFrance isahluko sokuqala ezahlukene eziyisikhombisa esamukela kuqala inkolo yamakatolika. Wayelindele isitha ukuba sishaye, njalo uma sikwenza lokho wayezilungiselele. Igama lakhe lalinguCharles Martel. uCharles Martel kwakumele anqobe, ngoba uma enganqobi ibutho lamaSulumane laliza kuqhubeka ngokuhlasela ligcwalise iFrance ngesiSulumane. AmaSulumane ahlulwa ahamba eEurope ngonyaka ka-732 aze abuya futhi ngonyaka ka-1299. So uCharles Martel kwakufanele ukuthi anqobe nakanjani, ngoba phela izahluko lezi eziyisikhombisa zaseRoma ngoba zazamukele inkolo yesikatolika zonke, so okusho ukuthi zonke zazithi zingamaKristu. So isiMaori sasithi masiza sasithi kahle kahle sifuna ukunqoba isiKristu. So uma iEurope yanqotshwa, okusho ukuthi iEurope yonke kwasekufanele ukuthi inkolo yaseEurope kube ngamaSulumane. Njengombuso kaShaka, uShaka wayehamba enqoba, wonke ayenqoba kwakufanele ukuthi abe ngxenye yombuso wakhe. So amaSulumane ayethi mayehamba enqoba ayefuna ukuletha ukholo lwawo eEurope. So into eyayenzeka, kodwa uCharles Martel ngoba phela uCharles Martel, in fact uCharles Martel wathi yena eyolwa namaSulumane wayenganamali. So watheza ukuthi liyeza leli butho leli, wahamba wayoboleka imali ebandleni lamakatolika ukuze akwazi ukuthi atraine amasosha akhe alungiselele impi le afuna ukungena kuyo ukuze avikele iFrance, avikele neEurope lonke. So uCharles Martel wayeboleka imali ebandleni, ibandla laqala lamncisha imali, ibandla lacishe lamehlukanisa nebandla. Kodwa uthe ngokuncenga nokubachazela, and then ibandla laselibona ukuthi angeke kwenze ukuthi sibe ngamaSulumane. So ibandla lasenikeza uCharles Martel imali ukuze uCharles Martel ayoqeqesha amasosha akhe alungele impi balwe namaSulumane, ngoba le mpi yayiyimpi yezezinkolo. So uCharles Martel and then amaSulumane athe mayefika eningizimu yaseFrance bezitshela ukuthi bazakunqoba ngendlela abanqobe ngayo lapha abadlule khona, bathola ukuthi uCharles Martel ubalindele. And then umlando bese sibezela ukuthi uCharles Martel walwa namaSulumane, wanqoba amaSulumane, and then ibutho likaCharles Martel laselimethi igama ngokuthi uCharles Martel Dahama. Kanjalo ngo-732 amaSulumane ahamba anyamalala,
aze ayobuya futhi ngonyaka u-1299. So ngonyaka u-1299 iBhayibheli isivezela umbuso wenkolo yamaSulumane ngonyaka u-1299. Kulapho iBhayibheli erecognize khona amandla amaSulumane, kodwa wona vele ayeseke yabuya azama ukuthi afushe kancane ezwe ukuthi kuyangeneka yini. So 732 amaSulumane ahlulwa uCharles Martel waseFrance. iEurope lasindiseka ekuthini libe ukuthi inkolo yaseEurope ibe yisiSulumane. AmaSulumane ahamba aze ayobuya ngonyaka u-1299. Now iBhayibheli ithe yona isikhonyane lesi masikhuluma lesikhonyane simele umbuso wenkolo yesiSulumane. Yiyo le iBhayibheli anisivezela umbuso wenkolo yesiSulumane. So yiwo lo ovezwe njengesikhonyane abesethena kwamele bahluphe abangenalo uphawu lukaNkulunkulu izinyanga ezinhlanu. Isho njalo iBhayibheli ithona kwamele bahluphe abangenalo uphawu lukaNkulunkulu izinyanga ezinhlanu. Ithi na verse 10 kaSambulo 9, sasinemsila efana nawofezela inezindonsi. So imsila le efana nawofezela ikhuluma ngezibhamu lana iBhayibheli, ngoba sasingekho isibhamu isikhathi uJohn ebhala lento, so wayengeke ayinikeze igama, wayengazi nokuthi akubiza athini. So ingakhulana uchaza uchaza lokho akubonayo. And then abesethena nasemsileni yaso kukhona amandla aso okona abantu. So kuleyo msila kukhona amandla okona abantu. So ngesibhamu ungadubula ngesibhamu kusala udonsi usala enyameni. So uJohn usichazela lokho. So izinto ezingabi khona esikhathi sikaJohn kodwa ukubona embonweni abesiya kuchaza. And then abesethena ku verse 11, in fact ekugcineni kwa verse 10 uthena kukhona amandla aso okona abantu izinyanga eziyisihlanu. So amaSulumane okusho ukuthi kwakufanele ukuthi awone abantu izinyanga eziyisihlanu, kodwa qaphela ukuthi ayengasoze awone abantu abathembekileyo kuNkulunkulu. Ibo laba vezwe njengemithi notshani nabanophawu lukaNkulunkulu. So kwakufanele bawone labo abaphume endleleni kaNkulunkulu. Now encwadini kaSambulo 2 verse 20 kuya ku verse 23 ngifuna ukuthi sikubone lokho engikhuluma ngakho manje. Sambulo 2 verse 20 kuya ku verse 23 kwakungafanelanga bawone abathembekileyo kuNkulunkulu, kodwa kwakufanele bawone labo abaphume endleleni kaNkulunkulu. Okusho ukuthi ngamaKristu ahlamukileyo, ngamaKristu angathembekanga kuNkulunkulu. Now okusho ukuthi isiSulumane naloba kuyinkolo yamanga uNkulunkulu wayivumela ukuthi ibe isijeziso kula maKristu ahlamuke entandweni kaNkulunkulu. Now Sambulo 2 verse 21 kuya ku verse 23 ithi yena lana mayikhuluma ngaleli ibandla lamaKatolika, uthi uNkulunkulu ngamnika isikhathi sokuba aphenduke, kepha akavumanga ukuphenduka ekufebeni bakhe. So ibandla lamaKatolika lanikeza isikhathi ukuba liphenduke. uNkulunkulu athumela izinceku zakhe zifike ziphikisane nalo ukuthi no, kodwa lokho enikufundisayo akusikho kusho iBhayibheli, lokho enikufundisayo akusikho uNkulunkulu akusho ezwini lakhe. So uNkulunkulu thena ngamnikeza isikhathi sokuba aphenduke. So uNkulunkulu alokho ebabonisa ebacebisa ngezinceku zakhe, izinceku zakhe zikuthathwa eBhayibhelini. Bese ithi yona iBhayibheli kepha akavumanga ukuphenduka ekufebeni kwakhe. Verse 22, bheka ngiyakumphonsa embhedeni, nabaphinga naye ngibaphonsa ekuhluphekeni okukhulu uma bengaphenduki emsebenzini yakhe. So uNkulunkulu thena lana ikhuluma ibandla lamaKatolika ukuthi thina ngiyakumphonsa embhedeni, nabaphinga naye ekuhluphekeni okukhulu uma bengaphenduki ekufebeni kwakhe. So okusho ukuthi labo izahluko zeRoma lezi eziwu7 ezasalayo ezazamukele inkolo yesikatolika, uNkulunkulu wayezazi ukuziphonsa ekuhluphekeni okukhulu. Ngani? Ngoba zazamukele isiKristu esihlangene nesihedeni. So uNkulunkulu ngakho wavumela umbuso wenkolo yamaSulumane ukuthi izohlukumeza umhlaba. Injongo yini? Ngiyokuthi abantu baphenduke kwinkolelo yesihedeni ehlangene nesiKristu. Abesethi no verse 23, ngiyakubulala abantwana bakhe ngokufa. Amabandla onke ayakwazi ukuthi nginguye ophenya izinso nezinhliziyo, futhi ngiyakumnika yilowo nalowo wenu ngokwemisebenzi yakhe. So inkolo yamaSulumane akuyona inkolo eqiniswe, inkolo yamanga, inkolelo nje engekho.
akuyona inkolo esendleleni kaNkulunkulu, kodwa uNkulunkulu wayivumelelana ukuthi ivuke ukuze isiprofeto sikaGenesis lesi sisifundile sigcwaliseke. uNkulunkulu wabona endulo le wathi okay, ibandla kuzovela ibandla elizahlamuka eqinisweni limeceleni kweqiniso, and then lelo bandla ngizakulipanisha ngalabo abazakuthi bangabantwana baka-Ishmael. So inkolo yesiSulumane yavuka, uNkulunkulu wayivuselana ukuthi ipanishe umhlaba. Kungani amakhosi omhlaba epanishwa inkolo yesiSulumane? Kungani amaSulumane ehamba ebulala? Kungenxa yokuthi yonke indawo la ababulala khona bathi babulala amaKristu. Now akusona isiKristu seBhayibheli, kodwa isiKristu esesihedeni. So bona bathi balwa nesiKristu, kodwa abali nesiKristu sikaNkulunkulu, balwa nesiKristu samaKatolika. Now sizakubona konke lokho. So iBhayibheli ithena wafanele bahlukumeze abantu abangenalo uphawu lukaNkulunkulu izinyanga eziyisihlanu. Now ukuza-ke kwabo kwesibili, lokho okuyikho esikuvezwa eBhayibheli, ngoba ukuza kwabo kokuqala iBhayibheli ayikuvezi, kodwa isivezela ukuza kwabo okwesibili. Ukuza kwabo okwesibili, uMuhammad nguye waqala inkolo yesiSulumane 622 kuya ku-632 AD. uMuhammad wayesentabeni. Right. Izinyanga eziyisihlanu, iBhayibheli ithena kwakufanele bahlukumeze abantu abangenalo uphawu lukaNkulunkulu izinyanga eziyisihlanu. Umbuso we-Ottoman Empire, obizwa nge-Ottoman Empire, nombuso weRoma lasempumalanga, umbuso weRoma lasempumalanga bangena empini yaseBeffian ngoNtulikazi 27, 1299. So siyazi ukuthi masifunda iBhayibheli ngokwesiprofeto usuku lumele unyanga. So iBhayibheli mayithena bafanele bahlukumeze abantu abangenalo uphawu lukaNkulunkulu inyanga ezinhlanu. So sithatha inyanga ezinhlanu, inyanga yinye ngayinye inezinsuku eziwu-30. So usuku lunye ngalunye lukuleyo nyanga lumele unyanga. So mase siziconverta lezo zinsuku ezisenyangeni eziyisihlanu, sithola izinsuku eziyi-150, okusho ukuthi sineminyaka engu-150. So okusho ukuthi isigaba sokuqala samaSulumane sasukela enyakeni u-27 uNtulikazi, 27 July 1299, and then bese si-eda iminyaka eyi-150 esiyivezelwe yisiprofeto, kwakufanele siphele eminyakeni kaNtulikazi 27, 1499. So ngoNtulikazi 27, 1499 iBhayibheli bese ithena kuSambulo 9 verse 12, uMaye wokuqala udlulile, bheka kuseza oMaye ababili ngasemva kwalokho. So ngoNtulikazi 27, 1449, 150 years, uMaye wokuqala udlulile, bese ithi yona ingelosi ibheka kuseza abanye oMaye ababili. So okusho ukuthi uMaye wokuqala isigaba sokuqala samaSulumane. So oMaye laba bathathu izigaba ezintathu zamaSulumane. iBhayibheli ithena maye kulabo abakhileyo emhlabeni. So ikhuluma ngalabo abaphika intando kaNkulunkulu abazenzela ukuthi umhlaba lo wesono ube yikhaya labo. So iBhayibheli ikhala kubona ithi maye kulabo abakhileyo emhlabeni. So uMaye wokuqala udlulile ngo-27 July 1449. And then uverse 13 kaSambulo 9, ingelosi yesithupha yayisibetha, ngezwa izwi elikhulu livela ezimpondweni ezine ze-altare legolide eliphambi kukaNkulunkulu. So ingelosi yesithupha yayisibetha, ngezwa izwi elikhulu livela ezimpondweni ezine ze-altare legolide eliphambi kukaNkulunkulu. So i-altare legolide liyasikhuluma ngalokuqaleni, i-altare lempepho lalinezimpondo ezine. So uJohane uzwa izwi elikhulu livela ezimpondweni ezine ze-altare legolide elisezulwini, ngoba uthenda lana eliphambi kukaNkulunkulu. So ukhuluma nge-altare elisezulwini, elisekuthabanekele elisezulwini. Bese na verse 14 lithi kuyo ingelosi yesithupha enecilongo, thukulula izingelosi ezine eziboshwe ngasemfuleni omkhulu e-Ufrate. Zasezithukululwa izingelosi ezine ezilungiselwe ihora nosuku nenyanga nomnyaka, ukuba zibulale okwesithathu kwabantu. Umumo wezimpi zabakhwele amahashi
wawungokuphindwe kabili kuzinkulungwane eziyishumi ziphindeka zinkulungwane eziyishumi. Kanjalo ngabona ngombono amahhashi nabakhwele kuwo benezivikelo zezifuba zibomvu njengomlilo nezehiyakinte nezibabule namakhanda amahhashi ayenjengamakhanda ezingonyama, nasemilonyeni yawo kuphuma umlilo nomusi nesibabuli. Now lana kuvesi 17 uJohane ubona izibhamu, futhi lana uJohane uzibona izibhamu bese zichaza ngendlela ehlukeneyo. Uthena lana nezibabule namakhanda amahhashi ayenjengamakhanda ezingonyama, nasemlonyeni yawo kuphuma umlilo nomusi nesibabuli. Abesethe verse 18, ngalezo zinhlupheko ezintathu kubulawa okwesithathu kwabantu ngomlilo nangomusi nangesibabule okuphuma emilonyeni yawo. So ngalezo zinhlupheko ezintathu khuluma izinhlupheko ezivela esibhamini. Now uJohane uchaza ngenye indlela ngoba lezi zinto azikho ngesikhathi sakhe. Uthi ngalezo zinhlupheko ezintathu kwabulawa okwesithathu kwabantu ngomlilo nangomusi nangesibabule okwaphuma emilonyeni yawo. Verse 19, ngokuba amandla amahhashi asemilonyeni yawo nasemisileni yawo. So utshena ngokuba amandla amahhashi asemilonyeni yawo nasemisileni yawo. So amandla esibhamu asemlonyeni waso, njalo umlomo wesibhamu upha ekhanda usemsileni. So nawo uJohane usivezela lezi zinto ukuze sizibone ngoba ngesikhathi sakhe azikho. So into engcono angayenza ukuthi asichazele ngoba zinagama lezi zinto azibonayo. And then abesetshena kuverse 19, ngokuba amandla amahhashi asemlonyeni yawo nasemisileni yawo, ngokuba imisila yawo ifana nezinyoka inamakhanda ona ngawo. Ngokuba imisila yawo ifana nezinyoka inamakhanda awona. So ukhuluma ngalezi ibhamu ezinde lezi ngoba lezi ezincane zibuye phela emuva. Nawo uJohane ukhuluma ngalezi ibhamu ezinde okusetshenziswa zona makuyiwa empini. Hayi ukusebenzisa isibhamu esincane mawuya empini, uyasithwala nje, abanye nginokubona basithwala nje kuphela ukuthi nje mhlawumbe singasebenza, kodwa izibhamu ezisetshenziswayo empini izibhamu lezi ezinde, izibhamu ezinkulu. So uJohane ubona lokho then abese sivezela khona. Verse 20, so abese singafika verse 20 ekugcineni uthi yena imisila yawo ifana nezinyoka inamakhanda ona ngaso. Emsileni kulapho leyo msila iwona ngayo. So kusho ukuthi ilento ebengichaza kuqala ukuthi isibhamu sikudubula ngomsila and then bese kusalela udonse enyameni. uJohane usivezela lokho. And then abese tshena ku verse 20, now singafika ku verse 20 lesithupha, izwe laphuma ezimpondweni ezine ze-altare eliphambi kwaNkulunkulu lakhulula izingelosi ezine ezazibanjiwe emfuleni u-Eufrate, zilungiselwe ihora nosuku nenyanga ukuba zibulale okwesithathu kwabantu. Ukunyakaza kokuqala kwakushesha futhi kwesabela. Lezi zingelosi ezine ngama-Sultans abase-Apollo, abase-Aleppo, nabase-Iconium, nabase-Damascus, nabase-Baghdad. Nawo ihora sibuyela ku-principle isimiso lesi sesiprofethi uma sikhuluma ngosuku, usuku lumele unyaka. So masibheka ihora ngokwesiprofethi, ihora statistics 350 days, 360 days divided by 24 hours, so uthola ihora sithola 15 days. Right, usuku 24 hours. Right, so sithola 15 days. So usuku 1 day umele unyaka. So ihora 15 days, unyaka usuku 1 day, and then inyanga iminyaka ewu-30 ngokwesiprofethi. Inyanga ene-30 days iminyaka ewu-30 ngokwesiprofethi, and then unyaka one-360 days iminyaka unyaka one-360 days iminyaka ewu-360. So lana iBhayibheli sivezela ukuthi isigaba sesibili sombuso wenkolo yamaSulumane siza kuba khona
iminyaka ewu-391 eno-15 days phezulu. Isigaba sesibili sombuso wenkolo yamaSulumane. 391 years eno-15 days. Umbuso we-Ottoman nowaseRoma yasempumalanga yangena empini ngo-27 Ntulikazi 1299. Isigaba sokuqala leso. So 150 years isileta ku-27 Ntulikazi iya ku-1449. Right, ngoNtulikazi 27, 1449 plus 391 years isileta kuNtulikazi 27, 1440. Ntulikazi 27 enyakeni u-1440. Then add to 15 days isileta ku-11 kaNcwaba enyakeni ka-1840. Now kwenzekani? Silandela isiprofeto, silandela lokho esikuvezelwa isiprofeto. Umbuzo ukuthi kwenzekani mhla zithi 11 kuNcwaba 1840. So lana silandela isiprofeto esisinikwa Iprofeto sisivezela ukuthi isikhathi sesibili sombuso samandla wombuso wamaSulumane siza kuba khona for 391 years 15 days. Ekupheleni kweminyaka engamakhulu amathathu namashumi ayisishiyagalolunye nane nezinsuku eziyishumi ngaso ngaleso sikhathi esasibekwe kusiprofeto seBhayibheli, inkululeko yombuso wama-Ottoman eTurkey yaphela. So ekupheleni kwe-391 years 15 days yayibekwe isiprofeto seBhayibheli isigaba sesibili samandla amaSulumane, inkululeko yombuso waziwa nge-Ottoman Empire yaphela. So kwadlula uMaye wesibili, bheka uMaye wesithathu uyeza masinyane. Kwadlula uMaye wesibili, bheka uMaye wesithathu uyeza masinyane. So ngonyaka u-1840 mazithi 11 kuNcwaba isigaba sesibili samaSulumane samandla amaSulumane safika ekupheleni njengalokho kuvezwe ngesiprofeto. So Sambulo 11 verse 14 abesesivezela ukuthi kwadlula uMaye wesibili, bheka uMaye wesithathu uyeza masinyane. So sokhuluma ngakho mase sikuSambulo 10 ukuthi uMaye wesithathu uza nini, ngoba ithena bheka uMaye wesithathu uyeza masinyane. Encwadini Acts of the Apostles page 583 paragraph 1 ikhuluma ngencwadi kaSambulo. Sifunde izinto ezijulileyo. Njalo sifunda izinto ezijulileyo. Angeke uzifunde lezi zinto ujahile, angeke uzifunde lezi zinto ungenasikhathi. Ufuna uthatha isikhathi sakho uhlale phansi ufunde, uqhathanise lapha nalapha. Uthatha ivesi usuke lapha uye kuleya vesi, ufunda isiprofeto, ulandele umlando ukuze ukwazi ukuthi uqonde ukuthi uNkulunkulu usivezele ini. So umprofeti Elemetlana ukhuluma ngencwadi kaSambulo. Uthi lesi Sambulo sanikezwa ukuthungamela nokududuza ibandla kuso sonke isikhathi sesiKristu. Incwadi kaSambulo, ungayibheka incwadi kaSambulo uzothola ukuthi kakhulu ifocusa ebandleni likaNkulunkulu nama-experiences ebandla likaNkulunkulu selokhu uJesu wanyukela ezulwini, uJesu azaye kuya futhi ezulwini. So isambulo ungasibuka kahle. Asikhulumi ngezinto nje eziningi, sikhuluma nge-experience yabantu bakaNkulunkulu kusukela isikhathi uJesu ahamba ngaso ezulwini kuzofika isikhathi uJesu azakuza ngaso. So isikhathi esiningi sebandla likaNkulunkulu siza kulapha ukuhlupheka, ukushushiswa, ukuhlukumezeka ngamandla azobe ebusa emhlabeni ngalezo zikhathi. So ingakho umprofeti lana lesi Sambulo sanikezwa ukuthungamela nokududuza ibandla kuso sonke isikhathi sesiKristu. Nokho abafundisi bezenkolo bashilo ukuthi incwadi evaliweyo, njalo izimfihlakalo zayo ngeke zichazwe. Ngaleso sizathu abaningi bakufulathele okuqotshiweyo kwesiprofeto, benqaba ukuzinikeza isikhathi nokufunda izimfihlakalo zaso. Kodwa uNkulunkulu kafisi ukuthi abantu bakhe bayibuke le ncwadi ngale ndlela. Liyisambulo sikaJesu Kristu amnika sona uNkulunkulu ukuba abonise izinceku zakhe izinto ezimelwe ukwenzeka masinyane.
Ubusisiwe ofundayo isho inkosi, nalabo abawezwayo amazwi alesi siprofetho bagcine okulotshiweyo kuso ngokuba isikhathi sesisondele. Page 584, paragraph 1. Kusambulo kulethwa izinto zikaNkulunkulu ezijulileyo. Sesikhulume ngezinto eziningi ezijulileyo. Igama ngokwalo elanikwa amakhasi alo aphefumulelweyo liphikisana nenkulumo ethi le ncwadi inamathelisiwe. Isambulo yinto eyambuliweyo. So ngasho kanjani ukuthi isambulo incwadi efihlakeleyo, incwadi engaqondeki? Lona igama lencwadi lithi isambulo. So masikhuluma isambulo sikhuluma ngento eyambuliweyo. Isambulo yinto eyambuliweyo. Inkosi ngokwayo yambulela inceku yayo izimfihlakalo ezikule ncwadi. Njalo icebo lakhe ngelokuthi zivulwe ekufundweni yibo bonke. Amaqiniso alo alethwa kulabo abaphila ezinsukwini zokugcina zomlando womhlaba ngendlela efanayo alethwa ngayo kulabo abaphila ezinsukwini zikaJohane. Ezinye izehlakalo ezilethwa kulesi siprofetho sezedlule, ezinye ziyenzeka manje, ezinye ziveza ukuvalwa kwempikisano enkulu phakathi kwamandla okumnyama nenkosi yasezulwini. Ezinye ziletha ukunqoba nentokozo yabahlengiweyo emhlabeni omusha. Masifunda kule ncwadi kaSambulo, okunye sesikufundile sekwedlula, okunye esisazokufunda kuyenzeka, especially mase sifika encwadini kaSambulo 13 nencwadini kaSambulo 17. Sizobona ukuthi okunye sizakufunda kuyenzeka manje, okunye sizakufunda kuyeza phambi kwethu. Ithena okunye sizakufunda manje ngesikhathi sethu kusivezela ukuvalwa kwempikiswano enkulu phakathi kukaNkulunkulu noSathane. And then okunye sizakufunda kusivezela intokozo nokujabula kwabantwana bakaNkulunkulu emhlabeni sewenziwe wamusha. Akungabikho umuntu oza kucabanga ukuthi ngoba engakwazi ukuchaza wonke umfanekiso kuSambulo ukuthi akusizi ukufunisisa le ncwadi. Ngemizamo yokufuna ukwazi umusho weqiniso eliphethe, lo owambula lezi zimfihlakalo kuJohane, uza kunika lo ofunda ngokuzimisela ingamazwibela yezinto zasezulwini. Lawo abanhliziyo zabo zivulekile ukwamukela iqiniso bazakwenziwa benelise ukuqonda izimfundiso zalo. Njalo baza kuphiwa isibusiso esathenjiswa labo abawezwayo amazwi alesi siprofetho bagcine okulotshiweyo kuso. Nalokuba ungayiqondi incwadi kaSambulo akusho ukuthi uyilahlele kude. Ungayifunda ngokuzimisela, ufunisise iqiniso elivezwe kuSambulo. uNkulunkulu uzakunikeza ingqondo yokuthi wazi ukuthi uzwe uqonde lokho okulotshiweyo. Encwadini kaSambulo zonke izincwadi zeBhayibheli ziyahlangana njalo ziphelele. Umprofethi usivezela ukuthi encwadini kaSambulo zonke izincwadi zeBhayibheli ziyahlangana njalo zonke ziphelela kuSambulo. Ingakho ekufundeni kwethu silokhu sifunda uSambulo, ngilokho ngifunda ivesi kuSambulo ngiphinde ngigijime ngocaphula kwesinye isahluko seBhayibheli, ngithatha ivesi kuSambulo ngiphinde ngocaphula kwesinye isahluko seBhayibheli. Umprofethi uthi na encwadini kaSambulo zonke izincwadi zeBhayibheli ziyahlangana njalo ziphelele. So kusho ukuthi incwadi kaSambulo iyi-compact yeBhayibheli lonke. Incwadi kaSambulo usho ukuthi kuSambulo sithola izincwadi zonke eziseBhayibhelini. So incwadi kaSambulo iyi-compact yeBhayibheli lonke. Lana kuyikupheleliswa kwencwadi kaDanyeli. Eyodwa iyisiprofetho, enye iyisambulo. So uDanyeli uyisiprofetho and then uSambulo uyisambulo. uDanyeli kuneziprofetho ezavalwayo kuDanyeli, yizo lezi esivezelwa kabanzi ngazo encwadini kaSambulo. Incwadi yanamatheliswayo akuyona uSambulo.
kodwa leyo ngxenye yesiprofeto kuDaniel esimayelana nezinsuku zokugcina. Ingelosi yathi kuDaniel, kepha wena Daniel gcina amazwi, unamathisele incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. So okwavalwayo encwadini kaDaniel akuyona incwadi kaSambulo. Okwavalwayo encwadini kaDaniel iziprofeto ezaziphathelane nezinsuku zethu, ezaziphathelane nezinsuku zokugcina. Kodwa mase sifika ezinsukwini zokugcina, uthena uDaniel 12, encwadini kaDaniel 12, mase sifika ezinsukwini zokugcina, uthena verse 9, uthena verse 8 siya verse 10, uthena ngakuzwa kepha angikuqondanga. Bese ngithi Nkosi yami, ukuphela kwalokho kuya kuba yini na? Wathi, hamba Daniel, ngokuba amazwi avalelwe anamathelisiwe kuze kube sesikhathini sokugcina. Abaningi baya kuzihlanza bazenze mhlophe, bangcweliswe, bacwengisiswe. Kepha ababi baya kwenza kabi, kodwa bayikuqonda noyedwa omubi, lokho abahlakaniphileyo bayakuqonda. uNkulunkulu wathi kuDaniel akavalele incwadi kuze kube sesikhathini sokugcina. Mase sifike esikhathini sokugcina, abantwana bakaNkulunkulu kusokufanele ukuthi baqonde iziprofeto abazinikezwe uNkulunkulu ezimayelana nezikhathi zabo, izikhathi zokugcina. Mase sifike enyakeni 1798 siqala isikhathi sokugcina. So kusho ukuthi isuke enyakeni 1798 kwasokufanele abantu bakaNkulunkulu baqala uku-understanda iziprofeto ezavalwa encwadini kaDaniel eziphathelane nabo ezinsukwini zokugcina. Kufanele siqonde iziprofeto ezavalwa encwadini kaDaniel eziphathelane nathi ezinsukwini zokugcina. Uthena abahlakaniphileyo bayakuqonda, kodwa ababi akabayi kuqonda, ngisho noyedwa wabo. uNkulunkulu sivezele yonke lento ukuze sikwazi ukuqonda okuphathelane nathi ezinsukwini zethu. Sambulo 8 no 9 singabhalana namhlanje. Sesiza kungena encwadini kaSambulo 10 nasencwadini kaSambulo 11. Asithandaze uBaba wethu osezulwini. Sesilifundile izwi lakho kuningi okufanele sikufunde ukwedlula lokho esesikufundile. Sikhave information eningi kakhulu esikucelayo Nkosi ukuba ungangeni kwenye indlela yokufunde kwenu, kodwa sinikeze amandla kaMoya oNgcwele ezingqondweni zethu ukuze kungene kuhlale ezinhlizweni nasemakhanda ethu, ukuze kungaphumi bese usinikeza iso elikwazi ukubona phambili, ukuze sibone okuzayo kusekude, ukuze sikwazi ukuthi kufanele senze kanjani. Sicela abana usenzele okuhle, usenzele umusa, bese usisindisa egameni likaJesu Kristu. Lona leli izwi lihambe indlela ende ukusindisa abaningi, kube ukusindiswa kwemiphefumulo yabantu bakho. Siphathise, usibusise, usenzele okuhle ekugcineni, bese siza ngokwesijabula sithokoza ngoba sesisindisiwe, sesinephambi kwesihlalo sobukhosi. Ngoba lo mthandazo sitokholwa egameni leNkosi yethu uJesu ehlala manje ezulwini phakathi.